Lebhadi lenkulu. Jesus. Yakuthi vele sovehluleke nje khona ngoba le bhadi enkulu sebakukhethile sola ngenhla. Yeah. Sohambisa kwamakhosi. Sokhokhile sebakholwa ubamba kanje. Yeah. Ngalingena. Kuyofuna umthetho nemiyalo. Yeah. Lapho mangibuka wathi uNkulunkulu nganyela ngama ayingulanga ngikhanza ifanana nakanje. Uyabona sekanje ngathi ivale ibhilidi. Lo muntu makathi angiyana sindisweni kuyaliwa. Ngapha nasakhatheni. Kunjalo. Uyabala emadoda mina ngifayile bashena ba. Hallelujah. Le mali ngasengithola nje. Hey, Jesu. Usilo ngoba wangenyanisana ngasengimloya nje. Hey, Jesu. Hayi kuyaliwa. Sathane yami sathi ngeke wena kukulungele. Ngeke lo muntu uyampintsha makathi awungena la kulo mnyango wesindiso. Yingakwazi lo mbhali leli sango lincane. Nkosi yami. Uyampintsha makathi awungena la athi makangena athi khala ngathi agumfaka njengalaba itolo abe sithola idlelo. Leli dlelo la uthola khona le miyalo. Nale nto khona uyawuthanjiselwa kuva livi laNkulunkulu. Yeah. Nakho ndaba nalamandla kukhonta uNkulunkulu. Yeah. Nala khona uyawumbatha nokulu. Ey ababonga uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jubeke nalokhulumela futhi. Yeah. Jubeke nalamanga. Yeah. Jubeke nalotegaja. Jesus. Nambane makholo phela manje kade igaja uzumsana. Hey. Mina mina. Sathi afuna into enjani? Ah, Jesu. Ngoba vele umuntu igabha vele kuyafanele. Jesus. Hey! Jesus. Hey! Jesus. Abonge. Hallelujah. Yebo. Ngafunda livi la Genesis. Jesus. Manje sengidlule kakhulu ukukhuluma Genesis sahluko 6. Genesis sahluko 6. Genesis sahluko 6. Sawuqala kuhlala. La noma ngathi fundzela kwami ngiphethe imali kukhona lo mnyele ephethe lokhu lesiswati wo okay imali sifundzele ke emlangeni 5 7 8 9 11 12 awufunde ke manje siqala ku verse 5 Genesis sahluko 6 verse 5 siyuka ukuthi. Amen, bazalwane. Genesis chapter 5, chapter 6 kusukela verse 5. Sihloko sakhona sithi kona kwebantfu. Verse 5. Simakadze wabona ukuthi kukhulu kona kwemuntfu emhlabeni nekuthi yonke imizindlo nemicabango yenhlitiyo yakhe mibi ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Awuqhubeka mntaneni wami. Abonge uNkulunkulu. Sivile le ncwadi ngiyaphinda la ngimlingisi. Simakadze wabona ukuthi kukhulu kona kwemuntu emhlabeni nekuthi yonke imizindlo nemicabango yenhlitiyo yakhe mibi ngaso sonke isikhathi. Amen. Angathi kulesa sikhathi but kulamalanga langa le nkonzo le lesikhuluma ngayo iphethe bona labala bathi bayakholwa. Siyeva nabazalwane. Ulapha nje ushiya moshile lekhaya ngenza benhlitiyo yakhe lenjani. Nanyalo akevaluthu uyabuyela oyenta njani bazalwane. Ngikakhulume yonke nje yomosha. Yomosha. Simakade wabona ukuthi kukhulu kona kwemuntu emhlabeni ukuthi yonke imizindo yakhe nemicabango yenhlitiyo yakhe mibi ngaso sonke isikhathi. Athi lo mnye umbhali inhlitiyo yimbi. Abesatha ngasho asha bese sothi ngubani longayazi. Hey, yabona kufanele lokuthi ngubani longayazi. Angisinawo nayo. Anginayo ukuthi nami nginayo. Nayo ngcebo. Uthi lo mbhali ke le nhliziyo nemizindlo yemuntu uNkulunkulu wangicansula ahlele emazulwini ukuthi yeyi ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo kuyingoti ngoba yena uhlola inhliziyo. Wabona ukuthi inhliziyo yemuntu yimbi nemicabango nemizindlo yakhe yewena kubi ngisho sothi sowukholiwe wena. Lokwakho kubi. Hallelujah. Kubi. Uthole noma kesatshwa ngisho emangweni. Niyevani bazalwane? Ukholwa kusiwa lokugumaguma lesikwentaba. Kuluhambo. Akuluhambo. Ukholwa ngakuthola kunakisisi sekuyanakekelwa. Athi lo mbhalo wencwadi lengcwele. Ndoda yakho kuthi qhubeka uthaphuthi ubuthe ngoba sizathu uyawusakata nje konke kuyakuvumela. Kodwa masongena ebukhoneni le ndlela yakho uthi lo mbhali inani lanyana nani uyanakekela unakekela wangena kahle lamandla kunakekela dawathwala sapha emnyango wangena kahle. Ngoba le nkinga nenkanankana kulapha. Waqhamuka la kilo la. Ngene kanjani? Sibhidle lapha. Jesus. Qhamuka la jaha uyibone le out. Ulapha isithimba lalo muntu. Jesus. Wazathanda ngibona ngibuka. Hey. Ngibona ngibuka. Ise nale ngoba uhleba nale nayo yafohla lapho usibini ise seyivuka ngumona welidi. Sebanga isithembe spirit sekubanga lejaha. Abantu abahlabeli lapha size sishoshombe emva kwabo. Inhliziyo yemuntu yimbi kulamula Kristu. Ukhombisa nenhliziyo ukuthi kuthi umlotha insila yenhliziyo. Uyalibona lifana leli vini nani lenhliziyo lapha ekhoneni. Hlala feleba lapho. Noma ungakhona uthini. Ukhona. Yalotshelwa kwamakhelwane. Jesus. Kamhlangeni. Loshelwa. Loshelwa. Hayi. Ngakho sathana ukuthi hey. Ngakho yasukuma thola thuba. Yasukuma. Uma ngiyite moyingcwele ukuthi ibona sihayi. Hayi. Akabheka umntwana ngoba vusela. Jesus. Ngivile Ngivile baba Mlangeni. Masiyabonga Shamsisi. Yeah. Athi ubhale nosengo yokufa kuphi Nkosi wakho. Kufa kuphi kunqoba kwakho. Masata msitaka nalaphandle kuphunyula. Size siyokufa solo siphunyule. Yeah. Asishaya intanda kancane. Hallelujah. Ubani longayati? Ubani ongayati? Jesus. Ngoba ngiyanihlebela ke le. Mangathiwa nje qhamuka umfundisi nomunye la. Uvula isonto athe kwajabhasha inahlahla nathi. Lo muntu omdala nokuthi indlela ekoneni. Angaphakama. Abantu thatha mbala tengwana. Neba nosela. Kodwa ngoba kunendvodza la ngaphakathi kwakhe, indvodza moyingcwele, umeluleki omangalisako, sigadla sendvodza yemadvodza. Sothi makabona lo mfundisi, hey, ninjani ke Nkosi? Ninjani ke? Yes, siyabonga, siyabonga. Hey, la ndaweni yethu bakhona bona labantu. Hayi, hayi, tawulunga, tawulunga, tawulunga mfundisi. Yeah. Siphila kanjalo ku ngalesikhathi ngakholwa sanhlobo po. Moya waNkulunkulu nguye lo lowenzile lapha ekoneni lesiphila. Ngoba lalela nebazalwane. Umuntu makadalwa kunekuphila nekufa ngaphansi kwakhe. Kanti umuntu ma umfati ngiko sithi umfati makade ethwele wena ngeva ukuthi ushiywe inyanga. Tala nje uthandazela umfana wakho. Umlumi lethena ngabe isitabane. Ngisho kulamalanga. Umlumi lethena ngabe umusila. Uzumethele igama lekuphila. Asadlala asajika nje lapha isini. Usumbika ukhulumisa usumfaka lamava emthetho wokuphila. Akuyomdala umfana khona umangalela nje. Lona mina ngathi usuhlukile. Lo wami. Wasuka naye phasi le ngoba lokuphila nekufa kuvele kube khona nje asela. Yeah. Futhi uyazi ukuthi akufa alapha sesiswini. Uyazi ukuthi nephila nekufa yena. Haleluya. Amen. Uma mina ngizethwele ngingumake baba babathi ngiyabaqoqela nje lamuhla. Jesus. Ngigibela ibhasi. Kanti besele uhamba nje kuthulile. Mangigibela ibhasi uyeva lo muntu uthi hayi. Noma ngiwashakisha phulula sithi ngeke. Uyeva ethuka sikhulu ukuthi akhuphuke mthatha bhadi. Baba mama nema Njalo. Yini ngivuma kancane. Hallelujah. Uyabhoda mfundisi. Athi kho. Athule sikhala. Uze uvele sikhathi kuyakulimata. Athule fele bathule. Sizathu uvalelwe kufa nekuphila. Makukuphila uyeva. Uyakidlalela nje akathi sisi. Yeah. Makukufa uyabaleka. Yeah. Hey uyabaleka. Amen. Ngaphakathi. Lamadoda lamabili amelana kusukela nemuntu. Yeah. Akabonga kodwa sisi. Hallelujah. Akade lapha nasimaka naba 3 months noma ngakunangaki. Uma ngabe nje ugenile lapha phansi esihlahla kulele. Maqhamuka sigulubha siduma budlapha dladladladla. Uyezwa. la da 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 makukufa. Amen. Ashaya umntana wakamoya. Jesus. Hallelujah. Yetinsila ke leti etimbili atisiyekeli kulamula lithuna kuthi uzufe. Njalo. Uma ungakholwa wena lo Nkulunkulu wakho nguye nohleli lapha ekoneni ucindezele. Uyajangaza sathane letinyoka nemabhubesi. Jesus. Ngabe kukuhle hlala endlini yakho lenhle kunaKristu. Yeah. Amen. Niyezwa bazalwane? Amen. Ngabe kuhle mfana uthanda indoda yakho untanga nje kakho kunaKristu. Yeah. Amen. Ngabe kukuhle hlala emsebenzini ujike ngesitulo mfana wami ujike unaNkulunkulu wakho. UnoKristu. Ngabe kukuhle mama wena uphuye uze waphiwe ngisho enzaweni ubunaKristu. Hallelujah. Kude indlela ekulandelela masifika la. Jesus. Usathi ngani mfethu ngasangisakhona ngihlupheka ngisola kakhulu hawu mina ayi lithi livi laNkulunkulu emfundisi inceda uNkulunkulu lithi baseNinive bawusehluleki izihlalweni zebukhosi ngasibambe lokho ngoba khona kwathunyelwa Jona kwaba kabi. Yes. Futhi ngangabona incwajana ngade wabene bami ithi Jona kwakusinaphungana nje sendoda lithelelekile ngoba uNkulunkulu uyakuthanda lokwazi usitafuleni ukuthi Yeah. akuye kona uNkulunkulu akuyaphethe khona into yokuhambela ngalokudelela kwakho. Jesus. Ufaka iswati emini yasebusuku azashayele bantwana bayafa babulawa ugcwala komfati ekhaya bantwana bayafa babulawa sidela khaya kugcwaliwe nje. Akabonga uNkulunkulu wasezulwini. Hallelujah. Lithi livi lenkosi esithambiso kwehlula bawuvela baseNinive. Bebakhona abafana abangaka weNinive. Bebakhona bomakoti abangaka baseNinive. Jesus. Bebakhona bogogo labamqhilibana eNinive. Kwakhona nasigogwane longangami. Nawe jaha lami bebakhona beva kukhuluma kwaJona kwaba kanye. Yeah. Bamkhonta uNkulunkulu baze bakhokhoba nenkosi yabo yakhumula tembatho tabo tebukhosi yahuka umlotha yamemethela kuzila umhlaba wokwaseNinive. Yeah. Ufakele kanye kuJona uvela ngakwena. Jesus. Awukubaba. Akubhalwa umbakashi indlela yakhe manje. Ah. Kunenyanga senetholakale wena. Amen. Mawugana kakhulu yekela lento. Jesus. Mina emfundisini. Amen. Amen. Jesus. Angithandi make wengwadla. Angithandi intombazane igwadlana. Angimthandi baba lolibhubesi ekhaya. Uyafika la haleluya. Haleluya. Jesus. Umfathi sowumangele bantwana. Awu Jesu. Amen. Manifika ekhaya nitakanye naye nibuye esontweni. This and that and he. So ukuthi hey konke ulaka umphethe uyahonga uyabhodla. Anginaki lo msofana mntwana tilonza akasabambeki. Ujabula. Haleluya. Jesus. Amen. Ngiyacela bazalwane, ngiyamtshela mina le ndzaba idlanga lokhu sibuthele ngento ekukholwa la. Umuntu akaphenduke mbamba. Yebo. Siyezwana yini? Hallelujah. Umuntu akashiya indlela yakhe lembi manje. Manje. Unkulunkulu udila ngenhliziyo yemuntu. Yebo. Jesus. Haleluya. Amen. Ngiyakutshela, yemfana mphathe kahle umfati wakho abe liqanda. Jesus. Kodwa ukade livi laNkulunkulu lisite wena udike naNkulunkulu. Uyinhloko yalakhaya. Ungathi uyamvumela nje uhamba manapha. So-ke yes. Uthi kholwa sipho. Bamangala abantu. Bathi mina nje lakhaya ngiyabonga bazalwane nina nifuthe mina. Mina ngiyadukela enhloko bangani bami. Nalelo nje ngiva ngathi angagqoki kahle. Ngilayo najazi nayo. Lisha le jazi elingithengile. Nami bengingalathi. Ma ngithengele kudala phela bengicafika khona ngihamba. Salahla impahla sinananchini nayo ngiyathanda kuya lenhlangano. Walahleka umthwalo impahla sasothi sifune ebhasini mthetho zangathi ifoli impahla tananga umfana netemkulu netami kwahamba konke sikhwama lesikhulu esingaka. Ngithengile ke lapha. Amen. Futhi mina bengingathi santagqoka lo. Lo ngithanda ngikufaka ke ukuthi phela. Lo uma kuthi wangibona mami la mina ngifikela ngiyajayizela. Uthi wangihlebela uthi le jacket le ikhuphula le skirt bese kuvela emapitikoti. Jesus. Ngiyathuka bazalwane. Ngavele ngayikhumula ngayilahla ngisayijabuleli njengoba angikade Jesus. Akabonge uNkulunkulu wasezulwini. Hallelujah. Ngifuna nani indaba yenhlitiyo. Nkosi yami. uNkulunkulu samhlangabeta nenhlitiyo. Ngiyayithanda leli yane engasekufeni ngoba livi laNkulunkulu sibongela abaphila ngoba batawenta njani. Aphinde athi ubhalwe encwadini enkulu inkosi ayilibathi ethembiso. Sethembiso sayo. Aphinde athi ekhaya likababa kunani? Ezindleleni. Kube bekunganjalo bengitawubuya Ngizokutshela. Manje-ke ngitawubuya-ke ngilanze-ke ngamunye ngamunye. No, yabona ungamunye ngamunye-ke wena ungacabangi nje ukuthi uma ungangena zilanda afike asihlenge ngenhlavu asihlenge ngenhlavu asihlenge ngenhlavu bese athena sihambe kanye kanye sihambe kanye kanye thina. Cha. Mina nje ngimnje ngidlujulwe ngeva masichuma la kimi. Nalomunye nasive kuye masichuma netindlela tethu futhi atifanani. Cha. Hayi, yani uNkulunkulu wangibonisa ebazalwane ukuthi asikholweni. Uyabona makusha indlu noma imoto nalo hamba ngayo uyabekisa. Makusha indlu umuntu okholwayo. Angithi kunomuntu ngaphakathi. Shesha mtshele sehamba naye. Iyasha, kuyasha vele. Singibotile ujale baNkulunkulu. Asaswa ukuthuma ingelosi. Lenzeni. Lo mtimba utawusala usha wodwa. Mina ngiphume kusaqala kusha ngoba vele ngiyawufa. Yebo. Mina ngiyekuphila nokuvuna phakade. Yeah. So nokuphila nokuvuna phakade ngihlangabetwa ningo ngoba kufuneka sengikubone kufa emtimbeni wami. Ngisheshe ngithathwe nje. Wena longakholwa uyawusala la nyameni. Ubhinyilika ulalele kugqoma ngomathambo ulalele kugqoma kweliso. Kugqoma kweqoqo. Amen. Ukhona uma wena bwakhele kakhulu enyameni bobuswa nguwe wenyama ngalokugwala. Yeah. Hallelujah. Asibalekeleni kulaka lwekufa nokungunaphakade. Jesus. Sibalekele. Uthi lo mbhali lapha wangicansula uNkulunkulu ungakholwa kwebantu. Ngibese-ke sengithanda incwadi kuthiwa-ke la kule ncwadi le kuthiwa-ke awufunde make mlaneni lo 11 11 11 na 12. Verse 11. Umhlaba wawonakele emehlweni aNkulunkulu. Umhlaba wawugcwele. Okay, naku make ngicela ufunde lo 9. Verse 9 bazalwane. Nanku-ke umlando ngaNowa. Nowa abelungile amsulwa esitukulwaneni sakhe ahamba naNkulunkulu. Ngicima ke. Asiye emadodaneni akhe. Ngifuna nokuthi njengaloku lamalanga siwabona lesikhathi lesi bazalwane sesishayile. Singofakazi balokho. Lesikhathi sekuphila emhlabeni. Hayi siyake kusiphithitelela kabi. Lokhu kwabhala evini laNkulunkulu sikawenteka. Lokuningi kakhulu sekwentekile. Yebo. Amen bazalwane. Sesiphila impilo lekhomba ukuthi kahle kahle sibhekephi. Sikhalela nababoshimba abantu bethu. Batelwe ngesikhathi lesibi ngingcono mina ngoba nje nalo ngibhekise ku-60. Kodwa labantwana laba Jesus. bavele ngesikhathi esimatima sekuphela komhlaba. Ah, Jesus. Akabonga uNkulunkulu wasezulwini. Hallelujah. Lithi ke leli laNkulunkulu noma Noah abesemkhathini wetoni letingakanani kodwa kuNkulunkulu yena yedwa watholakala amsulwa. Amen. Lasho ukuthi ubhekekile uhlengeka kulomkhuba lokhona walamalanga kulomkhuba lokhona wokufezeka kwetikhathi tekugcina wena gadza kuhamba kwakho umane nje uzuza umusa uthole nokulunga nalokwabonakala kuNowa. Yeah. Hallelujah. Siyezwa bazalwane. Hallelujah. Umlingisi lomunye funa simakade senetholakala ngoba indlela nekuphila tholakala kuye. Akabonge uNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Ngiyabhuza. Ngisesibhedlela eMbabane. Ngivele ekoneni kanje angingedwa ngibaboni nje nginabo. Siyambona gogo lapha embhedeni wokufa. Seva nabazalwane. Amen. Uyayobayoba lokuthiya ulwela kuphuma mane thine masingena abe bese nje thatha njengala imvama. Wasesemva kwesikhashana so uzama uyanyakanyakada. Uma kanyakanyakada uyaphuma la kule nyama. Sawulandelwa kukholwa kwethu. Uma kaphuma, uphuma kanje, akaphumi nje uma uhamba, but uphuma kanje. Uthi makaphuma kwale msinjwana, uthi uba ngawela ngale kwale theni, uyakubona ukuthi kuyinto kuyazula mane awukuboni kahle ukuthi ungathi kumbani, kodwa kuyinto nje khona ukuthi kuyayingayingayinga. Phinde masasuka la sabuya lo mtimba, ubuya ngemandla lapho ungapaka, uyangena, ungena ngivesi njengoba aphume kanjalo, aphuma ngale ndlela. Wakwenda kwetala, wakwenda kwesibili, kwathi kwesithathu wehla umtimba. Siyeva nabazalwane wentombi uma bongayibekisa bo-21, bo-22, bo-18, inetitho talo edokeni lokubana nawo ihamba senjombatana. Wehla nomtimba umhlophe ngathi ulele sithwathwa, kude la kwinyama khona awuyiboni inyama, kungathi nje lele sithwathwa. Wehla nomtimba, wehla, uma wehla, wehla ngathi uthi nje uphungiwe kanje, uyehla nje, uyehla, afike usizitha. Uma wehla, wehlela nalokho ngafika ajiye khona. Hayi, waqala gogo, uma saphuma la, waphuma lo msingo wekuphuma kwakhe wase u-edekile, waphuma wathi wafuthi basa kulo mtimba, waqala umtimba wanyakata, waqala nyakata, waqala phakama. Ukhona umtimba wakomoya. Jesus. Ukhona umtimba wakomoya. Wokomoya. Amen. Lokunye siphuma losambe sikhandazela noma bengibani. Hey mfundisi. Hallelujah. Bomake kakhulu uyena wo ungabe ungaduka ngathi ungavama ubosho uthatha isitani umqedele, soyashinka, ubuya kothandazelwa le, ushiya la ngibabe, ushiya thatha qiniso babe moya ingcwele, ushiya thatha qiniso nasindiswa tomukela kuphiliswa. Awu Jesu. Amen. Niyathi ukuthi sindiswa ukuphila kwemtimba wakho. Isoma letinhlungu tikubamba asinje mina njani silula gijimela esibhedlela mina. Jesus. Hayi, sangigula, ngiyagula la, ngeke ngive khona kusho nje lesindiso ikuphila. Ikuphila. Manje-ke ngesonto nje ngajabula ngafa mabathi asiyendlini yasomandla, ngoba mangifika lapho ngifike ngigidze, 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 mangigidza dimone kugula lesemtimbeni lidliwa mahloni. Hallelujah. Uma isuka iminyaka yaNkulunkulu ihlala ngembili, ngimukela umusa, ngimukela kuphila. Amen. Mathi igama lenkosi alibongwe, ngithi amen, mangithi amen amadimoni asakateni. Hallelujah. Ungavumi ukuba umgodoyi endlini yaNkulunkulu, uba ngumguli noma kuthiwa sekushona lapha kwamazibuko, iyamemedela inceku, "Hey bazalwane, sekushoniwe lapha kamazibuko, bekufanele ukuthi sambeni siyokhala." Uyati nje naye ukuthi wena kuyi ngaloba ngwekwakho. Maye muhle Sibongile, maye muhle Mathokoza, usumfundisi noma bangahlala bangayi, kodwa Sibongile Mathokoza ngiyathi ukuthi ngiyahamba nawo. Hallelujah. Mase babusiswa senithini nebentangane, he angisweni ugijimele i Ne? Lalela lento kutshela. Wangitshela uNkulunkulu ukuthi lo gogo naye abengasafuni ukuhlala kule ndlu. Jesus. Lengumtimba ayiva imnukela. Jesus. Le lengumtimba besagule kakhulu, noma ngaba kwagula noma ugigike nemoto, lo mtimba uyakhonjiswa wona ukuthi usetawukhona kuhlala la uphume wena, ngoba kubona kuhliphikile phela, awusananje la. Iyadingeka indlela omoya ukuthi simane idzilika lelidlangala. Hayi, Nkosi yami. Uthi tima ukungeni. Yeah. Simba wokomoya. Haleluya. Amen. Ngifunde Christ the King kahle, ngifunda standard 5 nami ngabuke kulofa ngapha abantwana, kuthiwa umuntu lapha losashayiswe ibhasi, leli sondo lebhasi leli langembili lonke lihleli lamtimbeni, uvele kancane kusuka la kuthi ngetinyawana ke lapha thise kancane, so ukumbuka kudladlamba la kuvela khona lolu limi lolu ulukhokhe luphume luze luyadledletela, luyadledletela, luyadledletela. La mehlo akhe sekude lokubovu naloku sekude lokumhlophe nalokumnyama, aphume angaka, konke sekubovu. Kulele sehlile umuntu ofaka abantu bangithanda labanye. Bebafuna sinabanye bawubukela. Nathi-ke sibantu ngibonile shame. Okay. Wathi makafa, cabanga lesimo sasinjani. Wathi ngaphose ngafa. Labe ludzinwa lulumi ludledletela lubuyele ekhaya. Semva kwesikhashana seva umfundisi wasenyuveni lengakithi lethu lekahlathi. Kwakuyinceku yaNkulunkulu. Inkosi beyimengisa nje kulesimo, imbuta utawukhona kuphila la. Wathi yena Nkosi ngiyabona sikude. Amen. Uma kathi ngaphosa abephuma edlangaleni. Nkosi yami. Angena endlini yakomubi. Ya. Ayisa Stefana singibona emazulu afile. Ukukholwa awukholeli ngeke kaNkulunkulu. Noma adlala ngayo uzuyijuthe. Ngapha abantu once wayihleba abantu awuthi abashele. Lolo mhlebeli awutshela lo munye la mtshela umuntu awuyatshele maka. Mangatsheli maka awuhlebela nangu make uphi. Nangu bava bahamba namaka. Make lo utamtshela ngathi eyiqaphela. Jesus. Phela saqaphelisana thina vele. Umfundisi uthi amazade shefu. Jesus. Kunentombazane encane entsabeni emthandazweni bafana. Ngithi ndiyaboma ke bazalwane singema-branch le. Lo sibase umpostoli ngiyabona basho nangaloko nje ke. Angenza bakela lokwegama angamsebenzi nje. Angeni nje futhi shame. Amen bazalwane. Amen. Lo ntombazane omncane wavukwa ngumoya. Angiyazi umtimba wami uyangishaya lawo malangana. Uthi yini lo wathi angitiva kahle. Wathi ngithi bani bulale. Wathi ngithi lana mama kana bangu-two. Nina tethenjwanini ngithi bani kanti labo mama sengibabonile. Wabatshela umntwana baphuma kwasuka lomnye gogo kungagogo bathi ugogo Bheni. So guge kakhulu. Wabatshela ngelivesi wathi ngithi mina simfuna philile. Simfuna philile ngeke singamule ngicondela ukuthi mina ngeke mina ngithule ngiva kuthiwe ngifuna kulala umfundisi. Shame. Hallelujah. Ah, mfundisi athi nemama. Uma mfundisi ngiyamesaba ukhona mamgcabhasha. Ya. Hayi, uma mina ye. No. Ngiyayifaka le nzaba. Futhi athi mina mina ngiyasida. Ngiyasida mina. Futhi qaphela mama ngilangene wena. Hallelujah. Ngabe kusangani ngathi ngingaza kwakho. Abonga uNkulunkulu wasezulwini. Amen. Ngithi nesinziswa le nhliziyo yakho ayiphathwe ngumoya kaNkulunkulu. Ayigcwalwe ngoba lokho senhliziyo yakho ungasinziswa ikwentisa noma ngabe yini. Kanti once wangena lakhathi endlini lapha. Amen bazalwane. Awubekusangani. Ngethosha. Mabe kumnyama kusekhushi. Once wakhanya kwathi ba. Ngekhathi enhlitweni yakho. Wehlulwa ngisho isithelo sengozi ukuthi ujwayele wena kodwa. Lo Nkulunkulu ngena lakhathi enhlitweni akhayise ngisho ingozi. Afanana nabangakholwa. Amen. Ngikashaya intanda ngakasikalutho. Jesus. Jesus. Afanele bangakholwa. Mangiphakamisa sandla nje ngithi. Yethi inkosi yasezulwini yafika yakhanyisa. Jesus. Mayithi sithelo sengondo thini. Waphisa nje woo angithi angeke mina sangibona. Uyabona sichelo ujwayele kukwenta kungumkhuba wakho wena wentiwa nje noma solapho lento nkosi iyasho ukuthi awungena kahle tihlole. Oh. Mawangena kahle tindzaba uyativa uyiwobuta. Laba buta kangaka ungaveli kumele sibasilele. Ngicela ukukhuluma ngendaba lesekugcina. Jesus. Angikahlezi kodwa ngishumayela. Lithi-ke livi laNkulunkulu kwakunendoda nayo. Kuthiwa ngilothi dinge kaNkulunkulu engamthanda lo baba. Amen. Ya. Amen. Awuvule emantangeni lo 19 Genesis. Ufunde nje ngicabanga ukuthi 1 na 2. Kuthiwa le ndoda indoda yangimathi manje. Iswe imbangele buhlungu. Kuthiwa lothi abesemkhathini madimoni eGomora naseSodoma. Hallelujah. Amen sento bazulele ebhayibheli. Amen bazalwane. Amen. Kodwa lothi wahamba ngekukholwa emkhathini walabantu abangaka emuva nasembili nemfati nebantwana konke kuphila sigomora kuphila sisodoma kodwa lothi wanakekela ngoba abamati uNkulunkulu wakhe amethemba khona lapho abehlukile lothi emadvodeni abephinga emadvodeni abegilatiga kangaka nabomkhulu bebangaka. Bebangaka ngaye bebagilagida kodwa Lothi wammelela uNkulunkulu emkhathini wetidlova. Yeah. Amen. Yithi lidla uNkulunkulu tafika ingelosi kaLothi. Ngithanda lapho-ke mfundisi. Lithi iBhayibheli abehleli ngasesangweni. Hey ngize ngathi ngiyambona ngafika ugcoke ijazi lakhe fake ibota khethe eguga. Phethe induku yakhe eguga. IBhayibheli lithi wathi bona tita lapha letingelosi. Yathi kuyawufika lapha iBhayibheli lithi wakhothama wathi makhosi. Umanova. Le ndaba yesilothi ababoni kwabanga i-connection lekungetingilosi ne-connection lekuye lothi. Sengiyagcina ngicela ngivume nga-amen. Amen. Ngithi mina lokuhamba ngakusilothi akibona tiseta usileta ingilosi. Bathi bayofika la kuLothi, Lothi wawaphasi waguqa wathi makhosi. Sizathu kuLothi kwakunalento lekunamagosa. Uyawuhlangabezwa ngilento lela kuwe. Hallelujah. Ngaba ukholwa uyawubona gogo wakho namhlanje. Gogo wakho lofathakatha. Ah. Hola gogo. Uyawujilajila esibhedlela kweqale kwesibili. Khona gogo. Gogo wakho akuyonyenya kangaka emakholwa wena ubona yena unebhadi. Amakholwa. Thina sihlaba thatha ingilosi. Yeah. Ubona mkhulu wakho abeke bulala abantu lagama uvume ngayo lezi wena uthi ubona mkhulu. Oh, lo mkhulu wakho lolidloti. Hallelujah. Jesus. Laba sebakholwa bayiphasi. Sine siyeni. Mangiphuma nje. Amen. Mkhulu wakho lesipheko ngikhona wena ngidloti yamazi sabe sigebengu. Ule phasi ihlala khona le. Uyabuka shobho sakhe mathamba akhe. Konke kwakhe sekwakhehla ungasha uyaphuma uyahamba uyokhothama leyo muntu. Sizathu ngikhothama ngathi nawe awuphili. Uma uthole kuphila lokhu nguna phakade. Live la uNkulunkulu mfundisi angathole futhi ngingavusa kuswa ngathi ngiyalesaba ke le. Lithi labalele phasi bayakhi uma utakufa. Lithi babe sengiphasi sesishayile. Lithi babe sesebahlangabeza. Balingalingathike lawo. Lo sathi nje ngibona lekhuluma livise ngibona gogo. Ngibona gogo uyafa. Gogo kuzovela landisile iBhayibheli. Bayazi uma utawufa noma utawushayiswa imoto bahambela dutane nawe. Lithe iBhayibheli bahlangabeza. Mase ufile ngaleli langa ngiyasola ke lona ngakusho njalo. Ngaleli langa lakho lekuqala ungwatshiwe. Lithe iBhayibheli babe sebabuthana bayini. Bafika badlala phasi amacasi engcwatshwa ngawo. Bafika badlala phasi amacasi. Bahlala kwaqala. Nawe udanane lapho lufike nalo lamuhla. Uyafika lendlala. Utomukela. Sebenzile. Hawu mfanethu. Wahamba nawe wafika la ndzaweni emsakatsaka. Hawu, Jesu. Uyayibona ke le. Jesus.